okokuqala nje ngiqala ukunotice ukuthi cha la kuyabheda. Ngathandana nomfana after umbhekiseni. Ngathandana nomfana, umfana saqhuba kahle naye. Kuthe la khona sengizwe ukuthi ayi ngathi akusahambi kahle, ngathola engathi ngikhulelwe. Okay. Ekhulelweni kami mhlawumbe ngangino 3 months ngamtshela ukuthi hayi mfethu ngathi silase kukanje. Yeah. Umfana wagxuma wathi nje hayi yena ngeke kuze kukwazi ukuthi kube kanjalo, ongcono asihambeni sekudokotela. Okay. Sihambe sekudokotela hayi kube right sibuye sithandane kahle. Emva lokho iphuphuma ingane. Kuthe mase kuphuphuma ingane ubhuti aphike naye ahlale lapha athi kushuthi mina ingane engikhiphile. Okay. Uqale lapho ke ayibo kanjani umfana ade sithandana kahle nayo yonke into besevumile seku right yonke into. Hayi ngithi ukuhlala kancane ngiphinde futhi ngiqhubeke nempilo ngithandane nomunye futhi umfethu ohlala khona la ethi. No nahlukana naloyana. Sahlukana nomunye. Nihlukaniswa ukuphuphuma kwengane noma? Sihlukaniswa ukuphuphuma kwengane. Okay, shuthi niyayibanga le. Sesiyabanga ukuthi ngikhiphile ingane. Yena uthi uthi mhlawumbe wenze ngamabomu. Ngenze ngamabomu. Yabona inkinga mfethu. Yeah, kwaku serious ngempela ngoba ngangazi nami ukuthi kwenzakalani. Wathola omunye. Ngathola omunye. Nalo munye kwabheda ke naye ngagcina sengibona ukuthi mhlawumbe kumele ngibone umuntu wesizulu. Okay. Sihambe ke uma ngithathe engihambise kumuntu asho umuntu ukuthi ayi ngathi wake waba nenkinga thizeni angikhumbuza ukuthi uyakhumbula niya wena ukhona umuntu wakathandana naye owake waya naye mhlawumbe kofaka intambo something noma nacaba or something ngathi mina ngikhumbula kahle ngangigula nganginento nje engathi fever. Wathi umbhekiseni uzongithatha angise kumuntu owasiza angazi noma kwakusisi wakhe noma ukhazini wakhe yini owamsiza wayenayo lento enginayo. Ngithi mina hayi anginayo inkinga mina mhlawumbe ngiyiphathele nje umkhuhlane. Athi hayi asambeni ngoba phela ngiyamthanda ke. Ngavuma nami sahamba ngiyakhumbula kwakugogo wase ikephi imudlu la noma ngasakhumbuli kahle kodwa kulowo muzi lo safika nje safica ugogo. Lo gogo ke umbhekiseni vele bona babazana naye. Kwa ukuthi uyasenza izinto sacaba wangifaka nelokhuzane nentambo wathi ufuna ilokhuzane indwangu yephenti lami mengayona indwangu yephenti kube into engijwayele ukuyigqoka. Ngamnika ke kanjalo ethi nakhona uvulela inhlanhla zethu kuze kube ukuthi siyashada singabi nalutho esiphazamisayo uthandeni lethu. Wakutshela ukuthini umuntu nawe umbhekiseni osekhona? Umama engaya kuyena wafike wangikhumbuza ukuthi ngiyakhumbula akekho yini umuntu engeke ngathandana naye owathatha into yami mhlawumbe yangasese. And naye uma ngasakhumbule kahle ngiyakhumbula ngihamba naye umama esaya kuyena umama ngangikade ngigula. Wathi asambeni sekumama umama lo wafika wathi ufuna into iphenti indwangu yephenti elincane. Ngamnikeza. Ngihamba naye nangu eduze kwakho. So umbhekiseni mfethu malandela ngabe yami. Ngicabanga ukuthi usisi usendlaleleko sesamhighlightela nayo into ayazi ingqinamba usisi izona abhekane nazo kakhulu. So into esesifuna ukuyithola kuwena ukuthi uyayazi yini le ndaba kakhulukazi sikhulume nje kule yephenti ngoba ngicathi yona esensitive kakhulu naleyo ukuthi usisi wayiveza malandela ukuthi wayethi ekhaya kuphi leo mina ngale wasikhamelela sasikhamelela hayi mfowethu yakuza. So mfethu usisi uyasho ukuthi wena umuntu okhonze kakhulu ukuthinta emthini. So akakunuki kodwa ngokuqhathanisa labo budlelwana sabe kubo nakubo waphinde wathi ukucheck inkinga wathola ukuthi wena ngathi khona izinto owazenza kusisi. Ingakho sikulandile mfethu cha sikhulumele. Mhlawumbe kukhona yini okwamanga okuvezwa usisi? Hayi yabo nje yonke into ayisho nje. Hayi angiyazi mina lo nto leyo. Mungayazi mina nawe sikaze sihambe sobona umama lo esasiye kuyena. Yilo kuphela ngikukhumbulayo lo ke. Okay, lo muntu esilungisela izinto zethu. Okay bafuna yaxolisa yini yakwenza wahlukana noNowanda?
ngifuna ukubuya kule ingubo yangaphansi othi wathina wayithatha wawuyokwenzani ngayo mfethu ngifuna nje ukhulume mfethu ukhululeke kahle kahle ugogo lo ugogo mawasi wayethe ufuna nje ukuthi aqinise uthando lwethu sigcine mhlambe sekusondela nakhona emshadweni yabona manje okay mhlambe kukhona inanichazela kona wemfoka cela ukuthi mhlasimpe njengoba enza lento kunini kuyofane noma yinini noma ngabe kuthiwa mhlambe omunye useyezwe ukuthi ngazi ukuthi mhlambe into angazi noma ngizothi uya expire noma kwenzakalani wanichazela ukuthi iyoba nabuphi umngozi noma kuyokwenzakalani komunye nomunye ngoba sizama ukuchecka la ukuthi uma kuukuthi inkinga zasisanazo zokuchithekelwa izithi zokuthi umuntu wesilisa angahlali sizama ukuchecka ukuthi mhlambe uma kuukuthi wanivezela into enjalo ngabe ikhona yini okuyimbangela ngoba asifuni ukuthi sithi umuntu obeyimbangela yale inkinga usesathi ubhekene nayo njengamanje wena kukhona yini ugoga lo muntu enimhambela nichazela khona wena njengomuntu okhonza imithi nomuntu okhulele kwasikhemelele nowenza usisi isekhona ni chance ukuthi ke ungahamba uyokuvula mawuthi wawukhila ingidi iyovula lo ngidi ma ukuthi wakade kwenza wena waziyo ma ukuthi lelo phindi laligqitshiwe noma ukwenza wena ma ukuthi liyatholakala isekhona ngoba lo mbuzo ngicatha kumele usana ukuthi isekhona malandela ngivumela mfethu isekhona nithuba ngoba phela nakhona ukuthi sithi ubiyelana nani ningabuyelana kodwa uthola ukuthi uthando lelisekho ngaleyo ndlela leyo so ukuthi wobana uyamcabangela kufuna ube ngathi uyamzwela lisekhona ithuba lokuthi ngingalungiseka lezi zinto wena njengomuntu owawenzile ngumsusu wento umkhandi wento manje ngasi lo wakho kusasho